Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi ucabanga ukuthi iqembu lakhe bekufanele lithole ipenalty emdlalweni walo ne-AS FAR Rabat yaseMorocco ngomgqibelo. AmaBrazilians ashaya igoli ngomzuzu ka-66 kodwa i-AS FAR yalinganisa ngomzuzu ka-74. I-AS FAR ishaya igoli layo ngemuva kokuthi kwenzeke into engafanele kuKhuliso Mudawi endaweni yama-penalty. Mnqithi ucabanga ukuthi uNompempe bekufanele anikeze iSundowns ipenalty. Mnqithi utshela bezindaba ukuthi ucabanga ukuthi uMudawi udlalwe kabi kodwa akanaso isiqiniseko ngoba akazange ayibone ividiyo. Ukholwa ukuthi iSundowns idlala umdlalo omuhle kodwa yenza iphutha eliholele ekutheni i-AS FAR ishaya igoli. Mnqithi ucabanga ukuthi umdlalo ube muhle nokuthi iSundowns yenze kahle kodwa yabanjwa ingalindele ngesikhathi i-AS FAR ishaya igoli. Lokhu kuqhathwa kweSundowns bekungokwesibili esigabeni samaqoqo eChampions League. Baphinde badlala ngokulingana ne-AS Menyema Union emasontweni amabili adlule. Nakuba uMnqithi ecabanga ukuthi ukudlala ngokulingana kubalulekile kodwa iSundowns inamaphuzu amabili kuphela futhi isendaweni yesibili eqoqweni layo. iSundowns izobuyela eNingizimu Afrika ukuyolungiselela umdlalo wayo olandelayo neRaja Casablanca ngoDisemba 15. Lokhu kuzoba umdlalo obalulekile kakhulu kuSundowns noMnqithi onengcindezi ngoba akakanqobi kulo mqhudelwano.